Phezulu uma utshisa noma uphethe idombi lakho. Aphuma utshisa. Bangena inkunzi, inkunzi emamba, umshovuka. Awuphutisa. Awusho nakhanya ikomelisha phasi kwala nkulu dukuba nakuduma. Asabe seParis. Sashasa, kuput. Kuput. Yini tabaphathi bezobaba. Yeah, open up. Hawu, hey. Yimophethe la. Bekuyisilo. Sila e-0 DB. Upresident wamabhingo. Hayi, navumela phansi. Upresident wamabhingo. Ziyakhomba nje. Unyaka wonke i-0 DP ivuliwe. Besicela umphathi wayo asondele. Siyaxolisa kakhulu mthandeni mfethu ukuthi Nkosi yomaskandi hey lalela ukwamakho awudlala uyazi ukuthi mina ngizonitshela iqiniso ngizonitshela nje iqiniso nje emsulu maningi kahle ukujaha mntandeni. Uyabona mfowethu ngokomsebenzi wakho mfowethu njengoba ngithi inkosi yomaskandi mfowethu angingabazi ngalokho anginendaba ukuthi omunye umuntu uthini futhi imisebenzi yakho ukuthi iyakukhulumela. Ngiyabonga Nkosi Mabhinca. Into ebalulekile ke la yokuthi umfowethu siphelele umfowamakhokwe usenze umsebenzi omuhle nakho uselethela inhloko la isicholo uyazi isicholo ibirthday abanye babathi ibirthday yami cha ibirthday ye-0 DP mfowethu besicela ukuthi usiphalele kwamakhobe bakhona amazwi awashoyo umthandeni ube khona amazwi awashoyo bese kusikwa ikhekhe vele sekuhlwile. Nisajabula bafethu. Nisajabula quthu. Ah bafethu ngaze nganithanda yazi. Ngaze nganithanda njengegama lami. Umthandeni ke bafethu lona uSK. Yabazi uSK. Ngisacela uphakamisa izandla bafuna ukusika ikhekhe nami namhlanje. Ngicela uphakamisa izandla, ngicela sivote bafowethu, ngicela sivote. Abafuna ukusika ikhekhe nopresident. Wamabhinca ukuzomkhulu. 1 2 Ushawa-ke ngamakani. 4. Okay, abafuna ukusika ikhekhe. Lo Mthandeni Gcokama Elisha. Siyabonga. Bafowethu, hayi ngokukhulu ukuzithoba. Asikho kwipolitiki la. Wayisizwa! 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 Ayihlale phansi, ibamba umthetho. Ayihlale phansi, ibamba umthetho. Hlala phansi! Hlala phansi! Hlala phansi! Hlala phansi! Bafowethu, namhlanje siyahlonipha, sizohlonipha insizwa yamakhoba. Umakhoba lo insizwa ephila nabantu, yingakho sikhona namhlanje. Bafowethu, sazoba khona lapha la ekhaya, ngiyezwa ngenxa kuphila kamfowethu nabantu, uphila nathi njengoba silapho nje. Mfowethu, uphila nathi, bakhona abanye bafowethu aphila nabo kodwa bangaphumelelanga. Bafowethu, sazoba sonke, khululekani, soyishaya ingoma. Ngamnika ithuba umhlonishwa abeke umakhoba bese siqhubeka. Ayeye zero TP, ayeye. Ayeye zero TP, ayeye. Akukuningi. Sazoqhubeka sinenzele okuhle. Manje uphatha kahle nje kanje. Kuningi okuhle sisazokwenza. Anginawo kamaningi mina, bengukubonga nje i-support. Nanokuthi niqhubeke nisi-support, soqhubeka sinenzele okuhle. Siyabonga kakhulu-ke mfoka Makhobe. Besicela ukuthi usikele ikhekhe mfethu, ngibambisane noMthandeni, mina ngizocula. Mana lo mshini ohlehla walokuyala uyena. Happy birthday, Zero. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Zero TV. Happy birthday to you. Up, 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 up. Yeah, Zero TV, yeah. Yeah, Zero TV, yeah. Happy birthday, Zero TV. Oh, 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 oh. Ukhetha kanjani? One, two, asala manje. Sumba, sumba, sumba. Awu. Bavela phela kanjalo. Umnandi usabona ubuhlungu usala kahle. Sekhaya. Come on, come on, come on. Isiphelile time bafowethu. Amaphoyisa asefuna ukusibisa. Asefuna ukunqoba injabulo yethu. Ngicela sijabule kokugcina sisenelise manje niyezwa. Asisenelise kokugcina. Siyadubula ke manje. Dubula! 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 Thank you.